This is Ngobo 2010 Sharp Eye Channel. We are here at Orlando Stadium, Orlando Pirates 2, Magesi 3. My brother, how's it? Ngiyaphila futhi wami kunjani? Ngiyaphila man. Awu fila kanjani? Okay, welcome lapho. Ngizoqala ukintroduce ngosizwe ngandlovu ngibuye Newcastle. Gatsheni. Yeah, ngibuya Benyathi mfethu. Ubuya Benyathi. Yeah. Ubuya Benyathi noma ubuya benye i-out. Hayi ubuya Benyathi mfethu. Okay, yeah. Ufila kanjani igame manje? Angikho right ne. But ngizoqala nje from ku coach iqala yabo. Ukuthi ucoach wethu upredictive kakhulu yabo. Siyazi ukuthi kuyoqala bani kudlale bani. Anginjengalabe kuyicup. Beka deserve ukuthi maybe abondlondlo bethola igame time. Same thing na with defense I try a new combination because masodliwa kanje ngesquad esithembile vele yabo kusho ukuthi into ezosihetha leyo kakhulu. Yeah, bese ngibuya kule ka Kimvidi angazi noma udinga igame time noma mhlawumbe akasiyo nje lona iproduct Orlando Pirates. Or a starter maybe yeah. I Kimvidi like usenikeziwe ichance mina ngiyacabanga ukuthi like uyahluleka ukuziprove yabo so yeah ngiyacabanga ukuthi ithuba lokuthi kunikeza abondlondlo njengoba uKimvidi lithola ithuba bese ngibuya futhi ku Gilbert ngathi basidayisele inkomo esesakeni lapho but ungimangazile because of kwi international weekend udlale kamnandi bengibona nama highlights akhona ukuthi ngiyaxakeka ukuthi maybe ushawa ukuthi i-country or kanjani ngoba cha or maybe ufuna ukuthi aqale negame maybe uzopusha but nakhona ngiyacabanga ukuthi nakhona bamfake under pressure la and ngifuna ukuziprove na and then manje ziyamkhalela yiyo ke inkinga ukuthi ufuna ukuprove ipoint engabe uwenza lento ayigamele yona because u-international player because kusiza ngani ukuthi ube neplayer olande ngaphandle njengoGilbert bekhona abonkota beperform akudlale bona abonkota yabona nje next game ngingajabula mengathi ucoach athi inkota athi rele okay uTito vele akusumdlalo mele umkhiphe afaka uTito then enye into engingayisho like sayidinga i-defensive midfield eyi-1 yes uRasebocha yena umnandi yabo but ngithi manje uteam angazi inkinga yakhe yini because abafuna umfaka nanoma ekhona ungena as a sub sometimes Umakhawula I don't know what was happening because he's one of the best defensive midfielders and nazo labo Pirates yeah kona vele ngazathi ukulimala kwaMakhawula noMbatha kuyinkinga and enye into engishoyo ukuthi si predictable mangathi okay balimala njalo uMbatha noMakhawula shothi uzohlala edliwa vele that is why ngisho ukuthi like we need another defensive midfield and experience one ujudge age kaMakhawula una 35 vele so isikhathi siyamphelela njengomunye omncane ozokwazi ukuthi amreplace yabo mina ngikhala ngocoach ukuthi ayeke kuba predictable ngicela nje lokho other than hayi ngiyohlezi ngindoda emnyama up the box forever after the box thank you put all the best on Tuesday bafana ngibonga mina